Muhu Kgoshikgolo Thulare wa boraro. Umengameli uRamaphosa bekufanele ahlangane nengonyama yesizwe saBapedi emcimbini ogcine uhoxisiwe wokugubha ukusungulwa kwe-ANC iJanuary 8 statement. Kepha lokho akuzange kusenzeka manje ingonyama uThulare isikhotheme. It was not long ago that the Bapedi nation welcomed the promising reign of a new leader. The passing of Thulare III, who was so youthful, so visionary, so promising, so far-sighted, and so full of life, has therefore shaken our very being. Umengameli uthe ukulwa nencindezelo begijima emthanjeni yegazi lengonyama uThulare ngenxa yomlando wesizwe saBapedi. His inheritance was one of tireless struggle for justice, equality, and freedom. As he is embraced by his distinguished ancestors, on this side, we are left weeping. Yes, they are there to welcome him, but we weep as he departs. Umengameli uRamaphosa unxuse isizwe saBapedi ukuba siqinisekise ukuthi amaphupho engonyama yaso ayaqhubeka nokufezeka yize isikhotheme. Ingonyama ibifuna kube nobumbano kulesi sizwe esesithwale kanzima iminyaka eminingi. Thulare set out to lead his people on a path of economic prosperity. He brought experts together to chart a new economic path for Khathi with a strong focus on youth empowerment. He used to say, "I am still young, I still have agility." With minerals and other natural resources abundant in his area, he wanted to work with the mining companies to grow the local economy and stem the tide of young people leaving this area and going to the cities. Umengameli uRamaphosa uthi ingonyama uThulare ibisibonelo esihle kubaholi bendabuko kuleli. Kusenjalo ingonyama uThulare Victor Itshaliwe emalibeni omndeni esigodlweni sasemayibe ajade. Bangamashumi amahlanu abantu abebevunyelwe ethendeni okufaka phakathi namalungu omndeni angamashumi amane nezikhulu zikahulumeni eziyishumi. Ingonyama yakhothama ziyisithupha kwephezulu inqotshwa ukugula okweyamene negciwane lesifo iCovid-19. Ikhothama nje bekusaphele izinyanga eziyisikhombisa ibekwe esihlaleni sobukhosi. Kwabe kunombango ozothatha ubukhosi phakathi kwayo noyise omncane wayo uKK Sikhukhune, kepha inkantolo yomthetho sisekelo yayikhipha phambili njengomuntu ofanele ukungena esihlalweni sobukhosi. Lokhu kwaletha uzinzo esizweni saBapedi. It was not long ago that the Bapedi nation welcomed the promising reign of a new leader. The passing of Thulare III, who was so youthful, so visionary, so promising, so far-sighted, and so full of life, has therefore shaken our very being. Ukukhothama kwengonyama eneminyaka engamashumi amane kungase kwenze uqale phansi futhi umbango ozothatha ubukhosi. Owabe ebambe njengengonyama uKK Sikhukhune akazange alibhade emthunweni wengonyama ekhotheme. Kepha ke umndeni umile kwelokuthi akuzukuba nazinxushunxushu zombango ubukhosi. Within the royal family of Thulare, we don't have any dispute. We know the succession plan is there. What we have to do is to observe that now we are busy with the burial. After the burial, royalists, the family will sit down, and the time frame will be detected by the royal family. Phakathi kwabe bephelezele ingonyama bekukhona nabendlu obukhosi besizwe samaNdebele nesishoshovu saseMelika esilwela amalungelo omphakathi umfundisi uAl Sharpton.